Nina bezulu elidumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphila nokacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwezona ehamba phambili namuhla. Kuvulwe samaphoyisa eMthonjaneni bahlomule ngamatayitela eMshwathi. Kanti le-EFF linxenxa amavoti eMtubatuba. Sanemokelane nabendloveni amandla kwiindaba zethu ze1 KZN TV. Ngqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icala uvulwe ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa saseMthonjaneni eMelmoth enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal. uMagayi uveza ukuthi ukholo ukuthi amaphoyisa kulesi siteshi azosebenza ngokuzikhandla ukulwisana nobugebengu obudlange kule ndawo. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icala ufike endaweni yaseMthonjaneni ezovula isiteshi samaphoyisa ephelezelwe ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uFani Masimula kanjalo nokhomishana wesifundazwe kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. Ethula inkulumo yakhe ucele uvezele ukuthi baqonda ukuntuleka kwamaphoyisa kulesi siteshi esibhekene nokuqapha izindawo eziningi ezisemakhaya. Sizoqhubeka sisebenzisana namaphoyisa nicelile indawo ezithile sizokubheka lokho asikuthembisi esikuthembisayo kuzofanele kusheshe ukuthi kuzofanele izinamba zamaphoyisa ikhule la insiza ikhule kubanjiswane nabaphathi njengoba nishilo ukuthi bazokwazi ukuthi kuqhubeke kubanjiswane. Ngiyawaphinda amazwi kaNational Commission isiteshi somphakathi lesi akusona esamaphoyisa esomphakathi. This is a asset for the citizens of eMthonjaneni. Ucele uphinde waveza ukuthi amaphoyisa asazoqhubeka nokusebenza ngendluzula kusigila mkhuba ukuze balwisane nobugebengu nokubulawa kwabantu okubonakala kudlange kakhulu kule ndawo. Umsebenzi wamaphoyisa ukubopha. Umthetho sisekelo ku205 usho njalo uthi amaphoyisa ukuvimba ubugebengu, ukuphenya, ukugcina umthetho kodwa nomthetho awuphoqe to enforce the law. Njalo nje masizwe kuthiwa khona igebengu ekhona siyasibilangazele sihambe sifuna ukuyoyibopha. I think is one most beautiful building eMthonjaneni le. Sihle, sine lift. Sikhe sinisitolo esine lift la. Wonke umuntu ukhulupha ngentebhisi. Thina kuphela sikhuphuka ngelift. So nisiphathe kahle nani namaphoyisa niphathe kahle, niphathane kahle. Sifisa ukuthi ngelinye ilanga la ubugebengu kuphele abantu besifazane ekakhulu abancane bakwazi ukuhamba ngesikhathi abafuna ukuhamba ngazo bangazami basabe ukudlwengulwa inina ngebhadi elikhulu. Abantu abaningi besifazane badlwengulwa abantu besilisa ababaziyo. Ungqongqoshe ucele uphinde wakhipha isexwayiso esinzima esibhekise kwizephula mthetho esidubulana namaphoyisa ukuthi zizoba senkingeni. Igebengu mayiboshwa ziyacabanga ukuthi zokleva. Cabanga ukuthi sihlakaniphile. Sikhona ke ezimbalo ezikwenzile lokho la ezigebengu ecaba ukuthi ehlakaniphile. Manje isigebengu masicabanga ukuthi sihlakaniphile. Sisebenzisa into esikwazi ukuyisebenzisa nathi. Hayi kuvamise ukushiyana ukwenza. Kushiyeneke nala kulezi insuku ezimbalo ezedlule. Siyaniyala sigebengu ngoba nikhona la. Nitshele lezinye ezingekho ukuthi masizonibopha lulani izandla sinibophe. Ningazami okunye ngoma mawuzama okunye kukhulumisa insimbi yakho. Uyabona amaphoyisa njengodokotela sibanika amasesoguphu, othisha sibanika oshoku nama-IP, namaphoyisa siwanika izinto zokusebenza anamathuluzi amaphoyisa. Ngiyezwa ke la ndaba ezitha kunomsindo la kuthiwa khona amaphoyisa ahluphayo kuthiwe NIU. Awahluphi enza umsebenzi wawo ngoba asivuke ekseni sihambe sinuka sintungatha ukuthi ziphi igebengu siyasiphenya nomphakathi usisiza usitshela. Uma usitshela ukuthi wena uyisigebengu esicabanga ukuthi sasonke nathi sithi xaxa. Lesi sikhungo ebesizovulwa sibonakala sisezingeni eliphezulu ngokwakhiwa kwaso. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMthonjaneni. Maqabane yanibulisa kule njikalanga andizubamde ngoba lisuku lenu eli
ndizawuthetela uComrade Soli. Kodwa sithi ke namhlanje kulanga lenu labasebenzi xa sigubha iMay Day, sithi workers form a leading part of the motive forces, and today we celebrate May Day in recognition of their role in the struggle. Abasebenzi under COSATU since 1985 ibiyingxenye yomzabalazo wokulwa ubandlululo kweli lizwe. Abasebenzi babeyingxenye yomzabalazo wethu ngendlela engisimangaliso eMzantsi Afrika. Namhlanje xa sigubha elisuku labasebenzi sikhumbula inkokheli eqaqambileyo yabasebenzi uComrade Elijah Bharhayi ebengupresident weCOSATU ephuma phaa kuNational Union of Mine Workers. Sithi an injury to one, an injury to all. Wenjalo maqabane siyayazi ukuthi asikakafiki apho siyakhona. Abasebenzi basenazo izikhalazo zabo bengabasebenzi, kodwa siyabulela kuCOSATU namhlanje ukuthi ithathe isinqumo esibalulekileyo ukuthi xa siya enyulweni nge-29 zikaMeyi abajongi ndawo bahamba ne-African National Congress. Siyanibulela basebenzi ngeso sinqumo nisithathileyo, anisithathanga nje, niyasisebenzela. Ningena kwi-door to door nisebenza. Into ekufuneka sikhumbule xa singena kuRhulumente singabalibali abasebenzi. Babelela ngaphezulu kwekhulu namashumi amabini nesishiyagalombili 128 abantu abahlombile ngamatayitela emizi yabo endaweni yaseThokozani eMshwathi KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu kusonela esifundazwe uSipho KK Nkosi uthi usaqhubeka lapho kwisithembiso sakhe asenzayo sokuqinisekisa ukuthi abanikazi bemizi babuyelwa ngesithunzi sabo ngokuthi ke abamukezele ngamatayitela abo. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uthi ziningi izindlu asebezakhile endaweni yaseThokozani eMshwathi njengoba bebezomukelisa abanikazi bazo ngamatayitela. Sizokhipha amatayitela yemizi eyikhulu namashumi amabini nesishiyagalombili 128, kodwa izindlu esizakhela zicele enkulungwaneni, and futhi yona ke sizokwenza namhlanje sizonikeza amatayitela umuntu omdala kakhulu uMama uSithole una 92 years azalwa uzobe thola itayitelo kokuqala empilweni yakhe. Ikhona ke kuyokubalekile sikuzelela, kodwa ke la ke kweWard 1 sakha izindlu kudala, and kwathi mayicheckwa onjiniyela kwatholakala ukuthi ama-foundation ayingahambi kahle. Sirana futhi neprogram yokulungisa lezi zindlu lezi. Ekuyilungiseni ke senza okubili. One, siyayibhidliza lezi ey'ndala ngoba zazi u-30 square meters futhi azikho esimeni sokuthi abantu bangahlala ngadilikela kubona. Bese sibakhela ke lezi zo-40 square meters, siyifake no ceiling board, sifake yonke into ngokwendlela entsha. uNkosi uthi iningi imali abayisebenzisayo ngokukhipha amatayitela 128 times 25,000 rand. Uyabona ukuthi uhulumeni ukhokha amamiliyoni amangakanani. Sibonge kubaba uCyril Ramaphosa kanye nongqongqoshe wami uMama uKhubayi ngokuthi njalo thina njengoKwaZulu-Natal masinikezwa imali ibona bayakwazi ukuyilandela bese siyisebenzisa kahle futhi. Endabeni yokulungisa ke lezindlu kabusha sizosebenzisa imali close to 110 million rand. Asiyabathanda sohulumeni abantu bala njoba nje ihlala iculi insizwa Eastern Cape zithi uRamaphosa uyayithanda. Hayi uyayithanda ngempela, uyinika zo 350 bese uhulumeni wakhe ubakhela izindlu. uNkosi uthi iKwaZulu-Natal ihamba phambili ngokwakhiwa kwezindlu. Kufuneka nje sisho
ukuthi sidume iSouth Africa yonke njengohulumeni wakwaZulu Natal ikakhulukazi umnyango wokuhlaliswa kwabantu ukuthi sigijima ngaphezulu kwabo yonke ama provinces endabeni yokwakhiwa kwezindlu bese sikhipha namatayitela selokhu uminister Kubai asho ukuthi ucela sibe nosuku lokukhipha amatayitela ayithina njenge KZN ngicabanga ukuthi seseqhwe uTuesday abawu2 kuphela kusukela ngoAugust kuyo yonke iSouth Africa njengokujwayelekile sihamba phambili ukukhipha amatayitela okuqala lokho futhi sihamba phambili ke nangokwakhiwa kwezindlu yithina ngonyaka odlule besine budget ka 2.7 billion rand bese siyiqedile ke le budget ngoFebruary ngoMarch nje bekade sesilinde ibudget entsha Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube kusemshwathi. Iqembu le-Economic Freedom Fighters EFF liqhubekile nomkhankaso walo wokunxenxa kamavoti enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal. Njengoba unobhala leli qembu uMarshall Dlamini ehambele endaweni yaseMtubatuba emfekayo kuyonxenxa amavoti. Izinkinga zamanzi enye yezinto ebeseqhulwini kwenkulumo kanobhala jikelele weqembu i-Economic Freedom Fighters EFF ngamafuphi uMarshall Dlamini ngenkathi ethula inkulumo kwi-rally ebisemtubatuba. Kuyaziwa ukuthi isifunda sasemkhanyakude sibhekene nezinkinga zokuntuleka kwamanzi. uDlamini uphinde wagxeka kakhulu iqembu elibusayo okuyi-ANC kanjalo neqembu i-IFP. Thina esusuka umhlaba uyalingana sisahlala endaweni that does not have running water. Uma sifuna amanzi sisaya emfuleni siyophuza amanzi kanye neyinkomo ngoba abantu that were supposed to develop this country have stolen from us. I-ANC ithe uma ikhuluma ngenkululeko yathi inkululeko yethu sonke kanti inkululeko yemindeni yabo. Lapho uma ngaba bona besebenza imindeni yabo yonke benefitayo le-IFP ifundela ukhulu kwi-ANC bayafana. uDlamini uphinde wagxeka kakhulu ngomnotho osahlele ezandleni zabelungu njengoba kunedamu elisejozini kodwa abantu bakule ndawo abangaphansi kwesifundo umkhanyakude basantula amanzi. Kukhona zonke izinto ebefanele zakho umnotho kule region kodwa umnotho usahlele ezandleni zabelungu. La kule ndawo sinedamu elikhulu ethiwa iJozini Dam kodwa le damu i-ANC ne-IFP inikeze umlungu ukuthi thina sesingawathola amanzi atholwe izilwane zabelungu. uDlamini uphinde wathinta nodaba lwesimangaliso nalapho eveze khona ukuthi kuzuza abamhlophe kuphela ngokuba khona kwaso kanti unxusa ukuthi leli qembu lizobuyisa okanye lizodala amathuba omsebenzi ngokuthi kubuyise kwakhiwa amafemu amasha azoba ngaphansi kwahulumeni. Si-EFF sithi emva kokhetho kufanele sibuilde lento ekuthiwa i-state capacity sabe sibe namafemu aza-ownwa uhulumeni. Udaba likagesi enye yezinto ebiphezulu kwinkulumo kaDlamini kanjalo noshintsho epholini besifundazwe. We need a government that is going to stop load shedding. Kumanje babhizi baphehla ugesi besebenzisa udizili. Emva kwama-elections siyazi ukuthi i-load shedding izobuya. Amaqembu ezepolitiki alokhu eqhubeke njalo nokukhankasa njengoba selisemumu ukhetho lukazwelonke ozoba mhla zingama-29 ngenyanga kaNhlaba. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMtubatuba. Ake siye etoleni nebeselo sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze1KZN TV nazo kuyizona ezihamba phambili namuhla. Kuvulwe samaphoyisa eMthonjaneni bahlomule ngamatayitela eMshwathi kanti le-EFF linxenxa amavoti eMtubatuba. Umkhozi wamaphoyisa kuzolonke uJanene ufane Masemula usehlabeke ikhwele emaphoyiseni ukuthi abhalisele ukuvota okukhethekile njengoba ngosuku lokhetho ezokube ejutshwe endaweni ezahlukene zezwe laseNingizimu Afrika kuyoqapha nokuqinisekisa ukuphepha kwabavoti.
uMasemula uthi ngalokho wenzela ukunikeza abakwasidlodlo nabi ithuba lokuthi babe nezwi ekuphatheni kwezwe labo njengoba kulilungelo labo nabo elikumthetho sisekelo wezwe lokuthi babambe iqhaza okhethweni bazwakalise izwi labo ngevoti labo. uMasemula uthi njengoba ngokhetho likazwelonke ngasekupheleni kwenyanga ezayo ezobe sebenzele ezindaweni ezahlukahlukene kubalekile ukuthi azifakele izicelo zokuvota ngokuyispecially kwikhomishana yezokhetho ngoba ke ezobe engekho ezindaweni ahlala kuzona. Kuzokhumbuleka ukuthi kulolu khetho umuntu akakwazi ukuvota lapho engahlali khona njengoba kubalula umthetho. Ukuze ke akwazi ukusheshe avote kumele afake isicelo kwa-AEC sokuthi asheshe avote lapho ehlala khona ezinsukwini ezimbili ngaphambi kosuku lokhetho. Uyalelwe okhomanda ukuthi baluleke abasebenzi ababaphethe uma kunemhlangano ukuthi babhalisele ukuvota. Ukufaka isicelo sokuvota ngokuyispecially kwa-IEC kuvalwa ngomhla zi-3 kuNhlaba. Khona manjalo umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uveza ukuthi kuzotshalwa amaphoyisa abalelwa ku-17,000 ngesikhathi sokhetho esifundazweni. Umkhwanazi uthe awekho amaphoyisa azohlaba ikhefu ngesikhathi sokhetho. Uthe ukutshalwa kwalamaphoyisa kuzodla imali engango-40 million wamarandi. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabonga wakaduma eRichards Bay. Abenhlangano yezimoto eziqashwa ngokwebanga ezilehambile babuyiseleke emphakathini esikoleni Safari ngokuthi bathengele abafundi umfaniswano esikole ehluhluwe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Omunye amalunga lenhlangano uSibo Ntshangase uthi bayaqonda ukuthi eminye yalemndeni idonsa kanzima ingakho nje bekhethe ukuthi belule isandla. Usoseshini wezimoto ezihambele edolobheni lasehluhluwe, iHluhluwe Meter Taxi Association, ubuyisele emphakathini ngokuthi uhambele isikole samabanga phansi, iSafari Primary, esisebheka abadletshe, nalapho ufike wanikela ngomfanisani wesikole, ukuhlanganisa izicathulo, amajezi, kanye nezinsiza zokufunda. Omunye oyilunga laloso seshini uyachaza ngombono wabo ukubuyisela emphakathini nakuba bengenzi inzuzo etheni. Siye sathula sabuka nensizwa zami la sabuka ukuthi ukuhweba kwethu kuphathwa kwabantu kusemphakathini. Njengoba kusemphakathini kuyisifiso sethu ukuthi ngenye ilanga sibuyisele kuwo lo mphakathi esihweba kuwona. Yebo ke ngeke sawuqeda ngoba amandla amancane nala esithatha khona kuncane kakhulu. Kodwa kusizwa sinamahloni masiyohlala nje singabuyiseli ngalutho nokuba sithatha kokuncane. Sakhuluma nensizwa zami ukuthi madoda no bekungenjani masingake sihlanganise ukho lokho okuncane sikwenze kube into ekhona. Sesikwenzileke kwezinye izikole namhlanje isikole sethu esibili lesesikwenza kusona. Kanjalo nabezinhlaka zamatekisi zikushayela ihlombo kwenziwe woza kwabo ngombono omuhle ofana nalo abawenzile. Izinto abafike ngabona bezenza laba bantwana la esikoleni eSafari. Ngibone izinto ezinhle bapha izingane izimpahla zokugqoka, icathulo, izingane eziningi sesitholile impahla. Kwaphinde kwaba sekutheni nezinye ebezingenazo zabhaliswa nazo ukuthi bazofuna nazo futhi ukuyithengela ezinsukwini bebuye beyilethele khona lapha ya. Ngithi ke emphakathini wala ebheka abadletshe ngiyacela ukuthi nawo ube nokuneliseka iloko esikwenzile. Ngelinye ilanga siyobuya nala asiphelile ukubuya la sibukile nje lapha isikole sinjani uNkulunkulu mayisipha amandla sizobuya ngelinye ilanga sobona sesipende isikole. Uthishanhloko walesi sikole uzwakalise ukujabula kwazise njengoba kusebusika kunabantwana abadonsa kanzima nokwenza bagcine bengezi esikoleni ngenxa yokuswela umfanisani wesikole. Abazali abaningi ababi nawo amandla ukuthi balekela abantwana bangagcina lapho. Balekela kakhulu kumfaniswane wesikole izicathulo namajezi kubantwana ngoba sibuka nje kulesikhathi sekuqala ubusika kuyabanda kule ndawo yasebheka abadletshe. Iningi labantwana abanazo icathulo bahamba ngezinyawo. Iningi labeti namajezi abanakho ngoba kubanda. Lokho ukuthi uthola umntwana uhamba ngeenyawo ekseni aphinde umntwana ejezi angabi nalo ekseni kwenza ukuthi abantwana balove esikoleni baphuthe bengezi esikoleni insuku zonke ngoba basaba kufanele kuze kuphume ilanga liphuma emini. Uthola umntwana ufika emini abanye babo nje bafika vele sedlule ikhathi sokungena esikoleni ngoba bebalekela amazolo ekseni bahamba ngezinyawo. Kodwa namhlanje sibone ukuthi ukuthola kwalabantwana
nanokuthi abantwana umntwana engafani nomunye kuba khona naye ukuthi sengathi azizwe engekho kahle esikoleni kuze kumlimaze. Lenhlangano ithi sazoqhubeka nokulula isandla kulabafundi abaswele. Umbiko nohlanganisele uThabani Maphumulo nase nawubikele uMabongi Mhlongo eRichards Bay. Umkhandlu kamasipala wase-Alfred Duma endlaneni kaMthaniya uthi ulibeke eqhulwini udaba lokudala amathuba omsebenzi kuhlelo lawo lentuthuko edidiyelwe. Yize noma kunjalo lo mkhandlu unxusa osozimboni inkampani ezizimelayo nosomabhizinisi ngokwehlukana kwabo ukuba basebenzisane nohulumeni ukuqinisekisa ukuthi ayadala amathuba omsebenzi kulewe nendlala noma ububha kulelizwe. Umeya wamasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi khona bakuhlelela intshalo masipala okuzobalekelela ngamathuba omsebenzi. Sinenhlelo zo-maskilling la enzwile ngiyimemeza ukuthi sino 1.4 million, sinabasebenzi bama-contract khona la, sinama-interns, izo njalo inhlelo zokwelekelela intsha yakithi. Size sibe no-job creation ukuthi ma bengasangenanga-ke ko-maskilling nakuma-interns bengasatholanga ama-contract, okungenani-ke abangeneke ku-job creation akwazi umuntu omusha ngoba umuntu uma esemdala kunzima ukuthi ilwacela kuma wakhe noma kubaba wakhe imali yokuthenga izinto zakhe lezi akadinga yena njengomuntu omdala. uBhovungana uphinde waveza ukuba bazonikela ngoxhaso mali oluhlobo leVoucher kubantu abadayisela emgaqweni kanye nasezikoleni. Sizobakhuthaza ke labadayisi ukuthi baqhubeke nomsebenzi wabo omuhle njengoba sasonke ukuthi amathuba omsebenzi anqabile. Uhulumeni ubukeke sehluleka edonsa kanzima ekukhandeni amathuba omsebenzi. Siyamelekelela ke manje ngokuthi sikhuthaza abantu bakithi abadayisayo laphana noma sibone ukuthi abanakekile ngoba phela umsebenzi lokho esikwenzayo ukhona umnyango wesifundazweni wa economic development funze ngabe yiwo wenza lokhu, kodwa siyabuka ukuthi abantu bakithi oma bethu laba ogogo bethu labo obaba bethu abanganakekile asenze into ezosho ukuthi ubane sinamandla amakhulu ngabe sibasiza kakhulu. Khona manjalo usihlalo weSalgu Thami Ntuli ukushayela ihlombe lokhu njengoba kuzolekelela ukuba abadayisi bengahlukumezeki. Ngithokoza kakhulu njengomeya wethu walapha eAlfred Duma ukuba anibize animene kulolu suku lolu. Lo mlayezo awushilo nje wemvume kumina uyiko konke ukuthi nisebenze ningahlukumezeki. Futhi kufanele aqinise manje ekutheni lapha edolobheni ningabangiswa abantu bokufika abangena ngongena mvume lapha. Kufanele alivale leli dolobha alivalele nina udayise nina nodwa kule mgwaqo lo. Khona kwena ngoba lokho kusho ukuthi uqonda kabanzi ngokujulile ukubaleka kwini lokho esikwaziyo thina sonke. Nami nje bakwethu mina ngiyazi ngibaleka kangakanani. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Ake seyitolo nenebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kuvulwe samaphoyisa eMthonjaneni bahlomule ngamatayitela eMshwathi kanti le-EFF linxenxa amavoti eMtubatuba. Ake sibheke ezimakethe. Ezimakethe zivalwe irandi lakuleli lingu-18.69 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.01 kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.42 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ezimakethe zivale ngu-$2,321.63 ounce kuthi intengo yoilo engahluziwe yona ibe ngu-$88.40 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukuzimisela nokwenza kahle komgadlo wakuleli Cassius Mayilula kuyiqembu ababoliswe kulona laphesha kwezilwandle eCanada elaziwa ngokuthi Toronto Bees okuholela ekutheni lomdlali licacisa iqembu lakhe elikhulu
ebelimbolekisile ukuthi-ke usengowalo. Umayilula wasayinda kuyiqembu iToronto FC abisimbolekiswa kwiToronto B edlala-ke esigabeni sesithathu kuleliya lizwe. Kanti ukuzimisela-ke kwakhe kwakamuva nalapho eshaye khona igoli benqobe iSimcoe County Rovers ngamagoli ka5 eqandeni kwenzeke leli qembu kalanga uvala umlomo lakhipha isitatimende lapho icacise khona ukuthi yebo limbolekisile kepha lingamlanda noma ngabe yinini uma ngabe limdinga njengoba esemabhukwini alo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Yenene bakaqambula inkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwaSoshangane ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo ngethembe lidla amaningi esakeni. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.